i-topic yethu yanamhlanje sizobheka kule topic yethu yanamhlanje nikhumbule ukuthi izolo laphana ku channel 404 bekhuluma usisi laphana ex-wife kaMelusi Gigaba ekhipha indaba ezinzima kakhulu mina ke yilokho kungimangazile izolo ukuthi hawu kanti kunje umuntu makade umakoti wakho kanti wenze nje bosisi anidlisile team mina ngisho kanjalo ngithi bosisi hayi team idlisiwe team laphana impela you know kungenze umuntu wesifazane angeke siphinde mfowethu sabantu besilisa simthembe umuntu wesifazane honestly mina ngeke impela umuntu wesifazane ngiphinde ngimthembe I'm sorry to say so bazongiba kabi abanye but kunezinye izinto mfethu uma umuntu wesifazane okufanele uthi yazini la ngisho kuthiwa bekumkhwenyana wami but lokho awufenakho ngifanakho that is why kuthiwa umfazi ufa azi yayizwa leyo nto kusho kanjalo ufa azi maybe kumele usinaka amdlisanga kahle kufuna ukumshaya nje impela umshaya impela makuthi impela niphakele imfene noba u20 niphakeleni noba u2 nobabili noma senihlukene angabe sededelini imfihlo ukuthi hayi lo vele besiphakele imfene hayi ke bese bethi ukhetheleza unemfene uyayiphakela emhlanga angiphekela imfene but yini le yanto lena abayenza yini bipolar ngasingizinde bipolar why cha ngiyabuza nje bipolar angeke ngisho ukuthi bipolar lana there's an agenda behind umuntu nama personalities awu2 yes I don't think there was an agenda behind their interview okay right sikijima kakhulu into imiyona ke mina into engimangazile this week uthi hawu ngiyabona impela ukuthi hayi yabona into adikhulunywa lapha nanokuthi impela umkhwanyana mebe uyabuya ebuke lama video lawa amanye futhi lama video lawa abukwayo impela abantu abadala lokho kuyenziwa nawe ungizwe ngangambambe ibuka leyo video cha akho ubani umuntu ongakaza ebuke lento ezithiwa iphone wena uyibukelani ngoba uyibuke cha uyabuka nje leyo nto leyo emotheni uyibukelani hayi into qhathotha lapho uyangiqambela kodwa ngake ngayibona akekho ngathi ayibona iyasiza le yanto leyo ifundisa lento eziningi ifundisa lento eziningi into embi kuyenza wena kodwa ukuyibuka nje right awe ubona abantu ukuthi sizokhuthela njalo ngaleyo topic bengithi ngizokhuluma ngayo namhlanje zikhuthela insizwa lemnyama ngisho abafundisi bona laba bayibuka yima kukhona into mfetheke yangiphizolo kuke kwafika indoda yafika nomakoti wayo kwashuthi vele le topic ngifuna ukukhuluma ngayo ngathi nakudala ukukhuluma ngayo ngabahlolela angisho ukuthi ngisho inkinga zami kodwa ke ngeke ngaligodla igama wathi uhlushwa umakoti wathi ngicela dokotela umsize uhlushwa ukushaya indlwabu ngize ngasho ngathi le ndoda ngayitshela futhi ngathi ndoda uyayidlisa i-team uyidlisile straight manje wathi ayimfowethu nama ngikwazi ukuyiyeka lento iyeka lo wami la uyishaya yena noma uyashawa uyayishaya yena iyona into engifuna sikhulume ngayo namhlanje indlwabu ukuthi ngizwe abanye abantu abasakwazi ukuyiyeka kanti ke futhi ayishaywa obaba kuphela noma obhuti kuphela nabantu besifazane bayeshaya simshaya umute yebo okay ayishaywa abantu besilisa kuphela nabasifazane bayeshaya abasakwazi abanye ukuyiyeka ekugcineni ngaye ngakhuluma mfowethu ngayo lento ukuthi yabona indlwabu abantu bayizwa imnandi kukuhle konke but kukhona uvela lande wonke Nicki Minaj ababekela psychological okay lalela wena ulande Nicki Minaj kanti by that time kunesilwane esisuke sihleli nawe la sicontrol imizwa yakho uthi uma uyofika kulo wakho endlini ungabi interested but ngathi kuhleli la uvela uyikhethele uyijikele uye toilet uvela ufika uyicebule nje indlwabu uyishaya indlwabu uyazi okunye dokotela unento ejulile yabona manje ushaya iphuza libalekile ijule kakhulu lento eshoyo ngoba ngenzeka nawe uyayishaya cha phuma lapho okay manje but iqiniso balivuma ngoba phela angoperate phela asubeke ngo-freeway ngiyaxolisa kodwa kufanele uyivume phela inhliziyo nekhala ayikuthola ukuphumula ngiyafisa abantu bakubone ukuthi u-react kanjani iso lithi i-reaction yakho imizwa umuntu esifazane njalo osilisa induku yakhe ayifuni indaba masikhuluma ngeqiniso dokotela iyabona nje indaba zikho manake mfowethu yabona nje masikhuluma iqiniso siqokothisa ipipi lomuntu esifazane ipipi lendoda asithi induku induku yakhe
cha nawo lo kakulo mhlambo kunako lo uyipipi right okay indibuke yeah ayifuni indaba once wayibambela meeting iyawa ngisho wathi imbize enzima kanjani iyawa ayifuni ukukhuluma lapha into eziningi ingakho kuthiwa mawuphendula ikamelo liba inkantolo oqhula amacala yila ke uzoba nenkinga khona ke kanti ke manje laba abantu abaphese bephila ngendlwabhuke manje ke yibo kanye ke yena kwazi kahle ukuthi lapha usuke edla ukudla okungakhulunyelwa yakuzwa la lokho ngizwe kunabantu besifazane engasakwazi ukuyekeka indlwabu kwayibona bazenza ngomunwe bona ke yini inkinga yabo labo ebese kuthiwa indlwabu lapho masturbation nakumuntu besifazane kunjalo yes cha uyazi bo yeah guys yabona mfowethu mfowethu asenze kanje ngizwe asenze kanje namhlanje sifuna abantu abazomela iqiniso ngicela namhlanje abantu abazomela ijulile lento abantu abazomela iqiniso ngoba ekugcineni kufanele sikhiphe ikhambi nanokuthi yini okufanele bayenze singicela ukuthi abantu remain anonymous iba anonymous usifonele usitshela ukuthi yangihlupha lento iqiniso sifuna umuntu alimele mayingayishaya kayishaye makukuthi ufuna ukuletha umbono ukuthi mina ngangishaya but ngayiyeka manje kungenza ukuthi umuntu wesifazane kungenza ukuthi omunye seze waphuma ku relationship akasafuni ngoba iyakwazi ukuthi indlwabu ikwenza ukuthi uphume ku relationship ukuthi mina ngisafuna uba ngizoyishayela indlwabu nje ekugcineni sizobe sesibeka ukuthi iyeke kanje 065 they are disappointed out there yeah it's not going to disappoint you ngoba inamanga yingizwe wena wasawuphawula kangaka ngendlwabu uyayishaya uyabona abantu bafile psychological dokotela I'm telling you yeah because sex is 80% psychologically yeah ngoba ngutshena mfethu ngisho ngathi iphilisa kuthiwa ayileni impela hayi uba uSuperman kwaqala kwangwena wajwa umhlanga uyawa 0659337172 ngicela ama voice note ukuthi impela mina ngiyayishaya dokotela mina ngiyafisa ukuyiyeka ngoba kunalapha ngifuna ukujula sise siyofika khona ukuthi iyayimosha izinto noma ayimoshi do you know ukuthi indlwabi at times kuzwe inyanga kunala isiza khona yazi abantu abangizwa lalela at times kunala ihamba isize khona ngizoyichaza egcineni mase kuthiwa khanda umuthi thizeni ngizoyichaza egcineni but not ukuthi every day kanye but izoyichaza egcineni kodwa njengamanje but most of the time iyayibulala izinto uthi ngiyayazi cha vele phela inyanga phela akekho ngayazi indaba wethu all right asidluleke sivele siye kuma calls 0861010 300 0861010 300 0861010 300 vuma sawubona baba Khehlelela uvumelekile mama ukuthi igama lakho ligodle uyaphila Uyaphila naku sikhuluma ngento ejulile la indlwabi eshawa abantu besifazane kanti nabantu besilisa bayeshaya uthini ngale topic Awu baba Nkosi yami ngicela ukuphuma nje kancane nje ngiyagula la Nkosi yami ngicela sifuthi sesaba ngibingelele lapho emhlweni lo nesibuto ukuthi baba ngangisiza kanjani ngine4 nje ngiphethe indlela vumi ngihamba ukungena kwakho mama kukusindisile sizobe sisiyakukhulekela futhi nasekugcineni sifuna ukungabaleki kakhulu lapho uyezwa yebo ya understand la ufuna ngiye khona kodwa ngeke ngiye ngenxa yokuthi umthetho ungiphoqa ukuthi ngihlale la yebo uNkulunkulu akubusise mama yebo ngiyabonga baba thank you mama 0861010 300 njengamanje ngiyacela abantwana abaneminyaka engaphansi ka18 abavali radio impela balale manje sesikhuluma itopic yabantu abadala 0861010 300 sifuna ukuthi sikhulume impela itopic yabantu abadala sithe ukujula kancane ngoba kungenzeka ukuthi wena mina impela ngishaya ngenkuzimala ngeyinduna mina ngishaya ngezinkuzimala ngesichitho mina ngishaya ngenkuzimala ngokuthi njalo mangithi ngiyohlola kuthiwa ngiyogeza amathunzi ingane yachitheka kanti yizo lezo hlala uyichitha lezi ingane hawu Vuma sawubona ngokuthi njalo mangiyohlola kuthiwa ngiyogeza amathunzi Vuma sawubona cishe umsakazo ngasemuva sawubona mkhulu waphila
philile kunjani uvumelekile uligodla igama lakho na itopic la isixakile siyaphila mkhulu na kusixabane nendlwabi la ayi ikhona mkhulu yahlupha impela usho ukuthi nawe uyakuhlupha uyayishaya ayi nani impela ngithole sengiyishaya impela usuke sekwenze njani mfowethu kumele ufike nje into njeka ngathi ngingazithola yona namhlanje Full self love. Ngona ukuthi noma ngifika umuntu osifazane imali. Hey mfowethu ngicela ukuthi uhlale emsakazweni ungilalele egcineni khona into engizoku-advise yona. Hayi ngiyabonga mkhulu. Danke bhuti. Uyayizwa ngizwe le topic. Yakhala phela. 08610 izandla zabantu ke uyibone nje ukuthi ayilezi hayi. Okay. 08610 08610 Vuma sawubona. Yiko Michael Jackson engaqhawule umuntu. Vuma sawubona. Mawusuyishayile uzizwa kanjani nje? Kuba khona nokuyisola eqinishile mkhulu. Kodwa kube nalokukhululeka futhi kuba khona. Ukhululeke. Danke bhuti mfowethu uhlale emsakazweni. Isandla sinomuntu. Ngingazamani ngithi ngiyafona ngifuna indaba zolo mkhulu umuntu angangawubona ukuthi ukhiphile ukuthi anonymous. Yabona ke hlala kanjalo emsakazweni sizokhuluma ngalowo muthi yazo. Danke bhuti. Right ake sithatha obo-2 bokugcina nje manje 08610 bapho sisi kungenzeka ngizwe yazi kunenye into eningayazi. Ngenzeka sikhuluma ngale topic ukhona omnye oyishayayo nje uselate kuye emsebenzini ubusy ujulukile nje kumanje ubusy ulalele manje sithi uthi labantu bakhuluma ngento ngeke ngiyeke mina ngeke sengiqalile ngeke ngiyeke Vuma sawubona. Yebo bhuti kunjani? Yebo mkhulu njani mkhulu? Ngiphilile mfowethu uthini ngale topic? Hayi imhlaba kakhulu mkhulu. Imhlaba kakhulu mkhulu ngoba hayi isonto lonke ngiyenze le. Usho ukuthi namanje isho nje before iqala waqala wayishaya. No angazi ishaya isuya ngithinta yakho kodwa nje namhlanje ngiyenza izinto zokuthi man izolo intambama uyishayile. Ake ngidawula nje manje. Uke wayishaya izolo. Uthatha ngishaya futhi ngempela ngishaya amanzi nje ishaya ngishisa. Ngiyabonga kodwa ungena kade ngizama ungena. uNkulunkulu ebeyihlelile lento mfowethu uthi yongena ngelanga layo lento lekuhluphayo. Nangazinezinye inkinga kodwa ngizongena ngayo ayibanda yabo. Danke bhuti uyeza uphile nje sosha. Right asithathe ukugcina njengamanje 08610 08610 uthi hayi izolo intaba ngiyishaya nje ngibamba ishawa yami eshisa ngayishaya futhi uthi ngayishaya ngempela uyambona le ndoda ayirobhi iyayishaya isisi impela iyenele Vuma sawubona sizo neshawa shisayo. Vuma sawubona. Yes bhuti kunjani? Ngiyaphila mkhulu. Ya uthini wena? Hayi amkhulu ngiyahlaba ngesikile lento mkhulu hayi iyangishasela mkhulu eminyakeni ezulu kodwa babonga mkhulu ngithunisa ngigomile nami kwazi nje mina ngingayishiya phansi. Right siyathanda lapho mfowethu uphume kanjani wena? Hayi mkhulu ngiyabona lento ejayelungile ngoba sometimes ngizofika umuntu esezana awusakwazi ukuthi uperforma ngendlela okuyiyona. Okay mfowethu wena uthi ugcina uphunyukile mfuna ukwazi ukuthi uphunyuke kanjani? Kubona lento ipulele nemizi ugcine mkhulu esagiyele semkhulu esingasasukumi mkhulu sigcinele siwela phansi kodwa mawuwede mkhulu ufike lokho nje ukuthi awuvenyenze lento ulixebule mkhulu kodwa mina mkhulu hayi bagcina sengiphumile mkhulu. Siyabonga bhuti mfowethu uphile nje sosho uyezwa. Danke.
Right, njengamanje ake singikunike lengoma, mangikunika lengoma mangibuya ngikhipha ikhambi la lento. Nangu Andile kaMajola. Uthi nami angazi ngiphunyuke kanjani. Noma ngazi nami angazi ngiphunyuke kanjani. Kodwa uphunyukile. Jehova. Angazi nami ngiphunyuke kanjani. Kodwa ke namhlanje abaningi bazophunyuka ngoba impela ayi nami angazi ngiphunyuke kanjani. Andile kaMajola lapha uthi angazi ngiphunyuke kanjani sithi uNkulunkulu abenani bonke abadriver drive safe don't fool yourself speed kills mina bese ngifuna ukuthi don't kill yourself don't speed speed kills don't fool yourself because uzoyiza le moto uthi ayiyavuma kanti hayi ivuma ukuthi uye emathuneni nyathela kancane impela unyathela kancane kanti usuye emathuneni right lapha ingoma ithi anama ngazi ngiphunyuke kanjani mfowethu sekuyisikhathi sokuthi sisize abantu lithi iBhayibheli abayivuma izono zabo bayothethelelwa njengamanje abantu bayivumile izono zabo kunalabo abacashile abangafuna ukuyivuma kodwa bayalazi iqiniso sithi isiZulu inhliziyo necala ayikutholi ukuphumula basho isho kanjalo isiZulu kodwa ke bafowethu kulabo abalivumile iqiniso nakulabo abacashile abahlale bethi bona ake nihambe nina phambili siyobona nina ukuthi kuhamba kanjani lalelani 1 indlwabi yayibulala izinto soqala la enyangeni 1 mfowethu isiye enyangeni okokuqala inyanga yayishaya indlwabi yabona lenyanga ethi impela mina abantu abasangeni esigodlweni abantu abasangeni sekufanele fight kubuye kunomuthi okuthiwa umzaneno yazi lo muthi ngiyawazi kunomuthi abathi umzaneno kunalomuthi abathi impande zesundu uyazazi impande zesundu ungihamba imini yonke ufuna impande yesundu ngeke uyithole ijulile bese uthatha impande yegamthini lezo zinto izinto ezingekho lula ukuthi uyithole othi noma usuyitholile impela uyibamba uthathe lezo impande uthathe nesidoda sakho esingahlangananga nomuntu wesifazane ebese uyithatha lezi zinto uyihlanganisa intelezi leyo ebese uchela uphinde ugqume ngakho hayi impela makuthiwa abantu abangena uyinyanga bayongena lapho sidluleke lapho but size kumuntu nje normal client indlwabe ayikho right indlwabe ubona abantu behambe beyenyangeni beyofuna imithi yokugquma imithi yokuphalaza bethi izinto azenzeki ingoba ubhizi umuntu ngendlwabe iyayivala izinto zakho uhlala uthi yohlola lapha enyangeni inyanga ethwala ngasidoda sayo kahle ngiyakuzwa lokho sizoya lapho kahle mfowethu siphinde siye lapha ekuthenini ikushaya kuma client umuntu ethi izinto azenzeki kanti uyena ohlale phila ngendlwabi mawuphila ngendlwabi iyayilimaza into zakho uthi mawuyohlola abantu bafike bathi wena wachithekela ingane ingane yachitheka uyibuza lo muntu uyangisanganela ingane kanti wena njalo ubheka phezulu ushana nendlwabi indlwabi iyayivala izinto zakho abantu abahlukane nayo lento ukuze uyiyeke indlwabi kunomuthi abathi umshubo osepharmacy yami engifike ngawenza lapha lo muthi mangiwenza ngihlanganise amakhambi ahlukahlukene engenza ukuthi khohlwa iyo lento mawukhohlwa iyo lento ebese usebenzisa uyiyeke nje 1 month ubone ukuthi izinto zakho angeke zivuleke uzobona into zakho ziyovuleka but ke ngicabanga ukuthi sizojula kakhulu ngayo maybe ngolesibili la esofike sibheke ukuthi ukuze uyiyeke beside ukusebenzisa umuthi yini enye into ongayenza sojula ngolesibili abantu asihlangana ngolesibili kusasa ngajabula mfowethu mangiyobona abantu bonke sisukuma bonke bengisupport eMaritzburg bathi impela Khehlele siyokubambisa leli jazz siyoshutha nawe impela eMaritzburg eEastwood hall laphana ngizobe ngithelekile ngiyakhona ngiyoliqoka leli jazz mfowethu kanti ke abantu abathumela ihlobo zabo emapharmacy kaKhehlelezi istock sikhona siyobe sikhona impela wonke umuntu akabheke khona otherwise Dr Khehlelezi ku YouTube laphana ku Facebook page nyanga yodumo mzo inumber 032 948 6017 032 948 6017 khulu ngizwe wena ngizwe online yebo mfowethu Sibutubutu kunene mama kunene yes